Sisekulo udaba lukaGatsheni. Bengifuna sibheke into ekuyenzeka kulonyaka ngayi-7 February. Ngesikhathi ingoma kaGatsheni ethi hit after hit yayisiqala ukupick up, isiqala ukuba inkinga because sasibuya ekuhlukaniseni unyaka. Just nje mawuphele unyaka uphela nomsindo wengoma yonyaka, uGatsheni bese yapick up ngepace right. Kuneposti-ke eyayibhalwe u-SK lapha yayithi khona kunendawo lapho ade befuna uqasha yena khona, base begcina bethatha uSomgatsha, futhi uGatsheni loyo ngo-15K. Leyo post-ke leyo yabhalwa ku-SK, okwathi later wagcina-ke ese-edithile ezinye izinto. Wase yaphendula-ke uGatsheni wabhala wathi post to be deleted. Thandeni Manqele kade bekuxhaphaza bafu ngendaba ka-15, okusho ukuthi 15,000. Angazi why abahleli bemcimbi uma befuna ukudlala ngomunye umculi basebenzise igama lami kulezi insuku, or uma be-negotiate ama-price bethi noGatsheni ubize imali engaka ngoba befuna wehlisa i-price. uGatsheni yena ubize malini? Mase-ke yaqhubeka-ke eya-eda-ke uGatsheni waqhubeka waze wafaka nani ne-proof of payment eyayikhombisa ukuthi cha abamqashanga ngawo ubani u-15K. So ile ndawana-ke engifuna siyikhulume ukuthi uGatsheni lapho wayegadla ngendlela eziphansi, kodwa bese kuvezwa ngathi kuyancokola zinsizwa ziyangcweka, kodwa abantu abezokubuka abanye kanjalo. Kodwa ngoba kune-team ebekiwe ukuthi kumele idefende kwasani, lokho nje kwashalazela kwabonakala njengento enjani ukuthi hhayi ubencokola because uyena yedwa okumukelekile ukuthi uyancokola nabantu. SK abanye abancokoli kuthiwa banomona, yena uyakwazi ukuncintisana nabantu, kusho kwabalandeli. Lena-ke i-proof eyasenda uGatsheni ukuprova ngempela ukuthi akusiwona lo 15K ayikhulume ngawo SK, ukukhombisa abantu ukuthi cha akusiwo, imali ekuyiyona yona ile. Okwazi kwaveza iy'ngxoxo ayibe nazo nesikole, into engenasidingo ukuthi yenzeke because kumele kugezeke isikole, kugezeke noGatsheni manje. Kodwa lento ayibonakalanga nje umuntu ofuna ukudicela phansi umsebenzi womunye umuntu. Uma sekuqhubeka isikhathi sekuthiwa kunama-voice note akhona okwagcina kuthiwa umuntu thizeni mhlawumbe waxolisa sazi uma uzehlisa ukuze ingaphumi because sekuvula isithunzi sakhe, kuyaziwa ukuthi uzochitha kakugayiwe abantu bomjikela. Manje uma ukhipha i-proof of payment usuke wenzani lapho? Now uyaziprotect, protect igama lekhampani leqashile, ukhombisa ukuthi lo muntu othe uqashwa ngo-15K uthi unamanga, kodwa-ke awufuni ukukuveza kube obvious ukuthi cha unamanga ubani, nansi mina imali engiyitholile, akukho lento ayikhulumayo. Ngoba bakuzoba ngathi uGatsheni uthe ngithole ngo-15K, kuzoba ngathi uyena osho njalo, bese kuba nenkinga in future. Naye wayegeza igama lakhe uGatsheni ngendlela eziphansi, kodwa konke lokho akubonakalanga. Akekho owayethi uzozehlisa, uza kahle, kwabonakala ukuthi hhayi uyamncokolisa, hhayi uyakwazi ukuncokola umthongo, uyakwazi ukudlalisana nabanye abaculi, into engabi serious, akafani nobani. Alright, kwadlula-ke lapho. Kuyo leyo ipost eyayibhalwa uGatsheni kwase kuba ne-comment ethize enziwa uGatsheni
ethi bafowethu isikole sinebudget yama-event. Bekuphoqa ukuthi ngiveze ukuze ngingagcini ukuxabana SRC ngenxa yami, kungathi imali igcine ingafikanga kimi. Mina noMthandeni si-right, amancoko nje ngicabanga ukuthi azosisusa umsindo. Le post ngizoyisusa kungekudala. Uwe kodwa obekeka kabi emphakathini, uwe futhi ozehlisayo, uwe futhi ochazayo. Ngepost eyodwa edala umonakalo, kodwa abantu abakubonanga lokho. Yawudala umonakalo leyo post leyo ukuthi kuthiwa uqashe 15,000. Futhi okwehlisa leso sikole leso kahle kahle ukuthi futhi sibiza abacosi bafana ngemali ephansi kakhulu nale badeservayo. Kodwa seyaphendula-ke uMthandeni wathi hhayi, bekungamancoko mkhaya, letha-ke ibhodlela lami ngiphuze. Ngizokutshela ukuthi umjovo wezimbuzi ngiwufihlephi mkhaya. Yonke lento-ke ngoba sekuyabonakala ukuthi esidala umonakalo ingahle iphume esandleni. Sebayayibuyisa-ke ukuthi-ke okay, sebayasikwasha-ke lento ukuthi iphele. Into eyenzeka nini ngeyi-7 February walo nyaka. Right. Kuthe sekunanto ye-voice note-ke ebelokhu iduma-ke uGatsheni ayithembisa ukuthi uzoyikhipha. Aseziyamnetha-ke, waseyathukwa, waqala-ke abantu. Wanuka nje eqaqa manje-ke bamjikela-ke bakhuluma izinto ey'ningi. And futhi leya genge yangale if unganakile ingakumoshela umsebenzi wakho. Ingakumoshela isikhathi eside. Kumele ube indoda enamandla strong ekwaziyo ukumela into zayo. Hhayi bamtinyela-ke bamlanda ko-TikTok-ke usuku lonke nangosuku olulandelayo, namanje asesekhona ama-comment. Ngakubona uGatsheni ukuthi hayi lento izoya kude. Yena ngokwakhe ukuthi ucontrol situation, kanti cha, uyayibuyisa ey'ncwadini zama-Red Nation. Ufuna ukukhombisa ukuthi hhayi angili neqhaweleni because uyazi abaculi abaningi bayagoqa lapha. Ngoba kuyaziwa ukuthi uzothukwa ubusuku nemini. Manje leyo nto leyo bayibonile ngoKhuzani ukuthi ibuhlungu lobhili. Abafuna ukuyithoba efana noKhuzani bethola into engekho abangayazi. Manje noGatsheni uyabona ukuthi hey, sekuphela iy'nsuku and leyo nto bayangena ephejini lakhe bakhuluma izinto abay'thandayo. So wabona ukuthi ukuze lento icontroleke ingasayi kude. Yena futhi uGatsheni kumele azehlise akhulume inkulumo yena kuqala yokuthi hhayi akalwi uright nobani. Chaza yena futhi. Waziwa nenhlahla lo mfo SK. Angibacuna ukuthi bethithize phambi kwakhe. Hhayi shuthi ama-Red Nation awadlala. Ayabaqondisa abantu hhayi. Akukwazi ukuthi bonke abantu basabaje ukuthukwa bethukela iqiniso bemele iy'ndaba zabo. Alright, waseyayifaka-ke uGatsheni ipost ethi ngike ngafaka nansi ipost ngomkhaya wami, kodwa izincomo azikaze zitrend. Okukhombisa ukuthi ngoba sebhayile ipost ne-voice note isitrenda kakhulu, kodwa le encomo SK ayitrendanga. Lapho ngangiprofetha ingoma ezonqamula unyaka, kodwa abantu abakubonanga lokho. Le ngenye yamadoda engiwahloniphayo endimeni ngezinto eziningi, futhi akekho wangishintsha umqondo ngalokho. Mina engingakusho Gatsheni kuleso statement leso, ngiyacabanga ukuthi uvele umsebenzi wakho, uvele ibrand yakho, awufuni ukuthi lento iziphume esandleni. Asikho isidingo sokuthi mhlawumbe uncenge abantu if umele uqinise emhlabeni. Yikho izinto ezohlala zinje zingalungiseki. Le ndaba kunabantu ababhedayo bengafuni ukuthi bebuyiswe endleleni ngenxa yokuthi kuyaziwa ukuthi bayathukana, nizosaba ukuveza imibono eyiyonayona. Ngale post akusikhona mhlawumbe ukuthi ubuqonde lokho, ububhula nje umlilo owubonayo ukuthi na umlilo uzoba inkinga, uzoze ungimoshele ngisanda khipha ne-album. So akunankinga amade wenza lokho. Vele uma uphila naye SK into enhle lethi uphile naye. Kumele uphile nabantu endimeni, vele nisebenza nonke, angeke ungaphili nabo. Kodwa-ke
lento yonke yadalwa ile yankulumo owayivezayo. Ukube nje inkulumo waba straight, waba indoda, wayimela, wangalokhu uvumela ukuthi usabiseke, cause vele bazokusabisa and uzokwesaba ngempela. Ithalente labo lelo lokuvala abantu emakhoneni beze besaba. Ngokuzayo asithembe egatsheni ukuthi ayizokwenzeka lento. Uyozama ukuyi-avoida ngandlela yonke. If kunento oyitholayo ubona ukuthi awukwazi ukuyibeka, ngcono ungayivezi. Uma uyiveza, ungayivezi u-invite opportunity ukuthi abantu bezofaka imibono yabo, kangakuthi bagcina bekuthuka. So wonke lama-post siyawabona, akunankinga. Nawe indoda kumele wenze okwenzayo ukuze i-career yakho ingagcini imosheka. Siyazi vele ukuthi akuyilibuyayo kulabantu. Mabeke bakuphointa babhekisa amehlo kuwe, impela uzoba ne-stress isikhathi eside ngoba bayakulandelela. I-post ne-post abakhathala, abalali. Shathi uphosta ngani befake leya nto leyana. So bayamlwela umuntu wabo lo abamthandayo. It doesn't matter whether u-wrong or u-right. Kubona u-right always. So hayi wenza kahle vele uyikhiphe ekukhulumeni. Kodwa-ke bengameleke uqaleke into ukuyikhuluma if kube nawo amandla ukuthi uyiphethe. Uma uqala into emhlabeni yenza sure ukuthi uyayiphetha, so that iqiniso kuzoba yilona eliphilayo, cause okukhulunywa abantu kungaphikisa kugcina kuyiqiniso.